umuntu wesifazane kuphela. Umuntu wesifazane ozwani? Qale isinto wesifazane ongabuso. Noma ngamuhle uyisiqalekiso. Fala buso. Siqala khona lapha ekhaya, sibonke uyabuseka yini? Ekhaya. Ngoba ekhaya ila ngicela ngibhekeni ila sifunda khona ama primary teachings. Ngiyaxoxa nje ngibona abantu belwa nami lapha esontweni, ongezwazwantshela bathi sesithembe wemthembe mina ngengane yakho. Nesibindi. Futhi wakhe ingane yakho uthembe enye indoda. Ekhaya ila okuformulate khona ama primary teachings afundiswe aqedwe lathi nasizomfaka uKristu siyaqhubeka entweni eqalwe ekhaya. Lento ukuthi umuntu wesifazane efanele abuswe ngicela ngibhekane sengiyacasula ngibheke uyabona lento yokuthi umuntu wesifazane efanele abuswe ibeke uNkulunkulu kodwa makwenziwa i-disorder ama-single mothers ngoba alimele alinyazwe ama-ex afaka umoya ukuthi amantombazane angahloniphi. Silimele ufaka umoya angamhloniphi umuntu wesilisa angamazi bawona wahlukunyezwa ulwazanga uthando.